Azisha bafethu. Sayimini umfoko amasango. Yazi kunomlungu ongibaselile bafethu. Ungibaselile lo mlungu lo uC4. Yezwa. uC4 ethe uC4 ujima very hard. Ngimlandelile ngathi umbuka kancane. Ujima very hard. Yabo. Thema ngithi ngiyambuka. Hey wahamba umuntu ngimbhekile. Yezwa. Wahamba umuntu ngimbhekile. Njoba ngangisho ngithi fanele ngithole i-rehab. Indawo yefizo la ngaya khona ngoba esibhedlela ngasitholayo esinefizo emnandi isentabeni manje bangitshela ukuthi fanele ngiye khona for 6 months. Ngithi mina ngifuna ukuba i-outpatient wathiwa no for 6 months fanele uhlala khona. Hayi manje fanele ngicabange isise kahle ukuthi kwenzakalani yabo ngoba hayi sengiyayidinga ilokhuzana. Ngiyawadinga ama-parallel bus bafethu. Ngiyadinga ama-parallel bus. Ngizama ukubeka unyawo ngoba yabo manje njoba ngenza kanje ngishova qinisa amadolo phakamisa inyawo phansi ngiphakamisa izithende yabo njengomuntu osuke ehamba. Manje sefathi ngenze sekukuthi fanele ngibambelele kuyilento le. Fanele ngibambelele kuma-parallel bus yabo. And njenge quadriplegia khona amabhande okugqokiswa wona. Yabona mawugqokiswa lamabhande lawa uyawagqoka lamabhande bese ungena kuma-parallel bus ukuze if ayithi mina njengoba ngakwazi ukubambelela in case umabe ngiluza ibalance kodwa lamabhande lawo uthi angibambile yabo kungabi ukuthi mangiluza ibalance ngaphansi. So ngiyafuna kona kodwa masafathi ngicabangela 6 months lo wonke fathi ngishiya yonke into ngihambe ngiyofocus ukujima. Yabona ukuthi ikhabaza ayikho. Buka yabo phela iphakeme ivest ngoba nakho sekanwebeka ninwetshwa ukuthi mangihleli phansi nginekhabaza kodwa buka mangimile yabo ukuthi ayikho bayizisa lokuhlala phansi. Buka nje buka yabo kuyangibhayizisa lokuhlala phansi yabo. So yacabanga bafethu ukuthi into efathi yenzeke iyona ukuthi ngithole indawo hela hamba right. Ayiboshiwe isenzansi yabo. Ngithi mangithola indawo ngazi ukuthi nje na straight yavoca ngizama ukuthi ngibone ukuthi ngingena kanjani ama-parallel bus yini into eyenzakalayo ngobani amadola aseqinile. Okay sure amadola aseqinile. Into ebalekile yona amadolo kumina mangibona ngiyakwazi ukucontrola yabo ngiyakwazi ukuyiphakamisa ngiyakwazi yabo ukwenza into engixakayo ke kulula ukuhlehlela kunzima ukuya phambili. Kulula ukuhlehla kunzima ukuya phambili kodwa futhi enye into ngiyafuna ukungena kuma-parallel bus yabo. Ngiyafuna ukungena kuma-parallel bus. Ukuwa akuyonto engisabayo. Umabe ngiwa ngizobe ngifunda ukuthi fanele ngifunde ukubalansa yabo. Akuyonto engisabayo ukuwa. Phela into engisabayo ukuphuma amazinyo yabo. Uma sengiwe ngiphuma amazinyo ngiyakusaba ke lokho. Kodwa nje ya so ezinye izinto ngiyazama ukuzenza yabo. Okunye kakhulukazi bafethu uma ngabe umuntu ofresh ofikayo kwi-wheelchair ufunde ama-balance yabo. Ufunda ama-balance
Mina ngithi oyijwayeza ukuthi if ungakwazi ukwenza, ungakwazi ukuya phansi, zijwayeza ukuthi uwenze embhedeni. Yabo, zijwayeza ukuthi wenze embhedeni, jimela embhedeni. Yabo, jimela embhedeni, kuyasiza embhedeni ngoba noma uwa uzoshayeka la kuthofothofu, kanti uma uya phansi uzoshayeka floor. Uma ungena umata, yabo khona labo mata bokujima, uma ungenawo ngoba phela sisemakhaya thina. Sisemakhaya la eMjondolo. Yabo, asikho esilungwini. So abanye abantu bake bathi wathi mina ngijimela embhedeni mina. Izinto eziningi ngifunde embhedeni. Yabo, ngayijwayeza embhedeni. Sema ngisuka embhedeni ngasingiza la eminyango. Yabo, so if ngikwenzile lokho ngahlulwa yini? Yabo, so uma bengikwazi ukwenza nawe ungakwazi ukwenza. Yabo, mina ngikholelwe lapho uthi if umuntu mayikwazile ukwenza into wena awutry ngani nawe uyizama. Yabo, mhlawumbe nakwe ningazameka. Yabo, xosha zonke izifo ngokwenza zonke lezi zinto. Yabo, unyakazisa igazi liflow. Ungabi nama pressure sore, ungabi nama bed sore. Yabo, abakhala ngokuthi abezwe emzimbeni, nami ngangingezwa, umzimba wonke ngangingezwa ngenxa yokujima nokwenza ama-muscles aqine, waphoqa ngenkani, wajimisa ngenkani. Yabo, emva kwalokho kwakhona okwenzakalayo. So njena ingakho kwesinye isikhathi kube ngathi yinyani abantu abanemali bayakwazi ukuya emafizo. Uma ungenayo imali-ke jima ekhaya. Uma ungenayo imali jima ekhaya. Yabo, kuzokwenzeka kodwa kuzokwenzeka. Uma ngikwazile ukwenza nawe ungakwazi ukwenza. Yabo, phela zitshele wena, ube positive wena, thatha into engekho uyenze ibe khona. Ngathatha isigxobo sentambo kagesi lana ngasenza sayi ifizo area yami. Yabo, ngafelwa itende, ngalithatha ngaligxumeka lana, ifila ngalishisa, emini yakwazi ukuyijimela. Yabo, kunokuthi ngihlale ngenzi lutho. Yabo, uma imvula inetha sengibonile ukuthi kuyenzeka, sengizofaka uthayela-ke manje. Sengizofaka uthayela ngenza umpheme. Ngobani? Ngibonile ukuthi kuyenzeka. Yabo, practice. La ngizokwenza ngizofaka ukhonkolo, ngifake iy'nsimbi, ngenza ama-parallel bars. Ngenza ama-parallel bars njengoba ku-3 meter. 3 meter ngingawenza ama-step amangaki. Othi ngibo 1, 2, 3. Ngingawenza awu-6. Ngiwalke ngele, ngiwalke ngithi. Ngakha ama-parallel bars bangishiselela abafana iy'nsimbi, faka ukhonkolo. Ijim yami ngiyayakha njalo. Yabo, ngiyayakha. Abanye la i-standing box lesi. Standing box siyakhokhelwa ukusenza. Mina kodwa ngisenzile. Yabo, ngazenzela. Yabo, i-standing box ila ungena khona eboxini ugada uthi ungawi, uvinjwe ibhokisi. Yabo, bambelele, ya, and then-ke ume khona. So yonke into iqala kancane kancane. Yabo, yonke into iqala kancane kancane. Yonke into iqala kancane kancane yenzeke. If ngenzile wena ngahlulwa yini ukuthi wenze? Yilapho nje. Buza lokho mina, if mina ngikwazile ukwenza wena uhlulwa yini? Angibanga nezilonda for 25 years.
wena for 2 years usuneyilonda, 1 year uneyilonda, ayi wesi-ke mhlawumbe uyi-paraplegia, mina ngiyi-quadriplegia. Silayikheni, sikhomenteni, sifolowisheni okuhle kwenzeke bafethu. Siphileni, sivocavoceni, kuyenzeka. Thatha lento nawe.